Uyabona ke ngoneni ngane yami njengamanje ilula kabi into ozoyenza. Njoba ngithi hamba njengamanje uzoya lapha komalume wakho ufike ukuthi qubaba izinsukwana. Ngoba uyabona nawe ukuthi kubi manje. Bayaphithizela amaphoyisa akusezena ngisho umbongo phela sekufike namanye amaphoyisa abakufuna nje kuyaphithizela kakhulu. Uzohamba uyoquba lapha komalume wakho kuze kuthi zibaba. Ngiyokutshela mina ngiyokuthinta mase kukahle uyabona? Yeah. Angazi ubona kanjani wena lapha. Hayi impela ngoba uba neghost isaphezulu. Eh. Ngothi ukusilayiza kancane mhlambe ke. Eh. Siyothintana khona emafonini mhlambe ngizwe isimo sesinjani ngala. Okay, khehla zinele impahla oyifakile. Hayi. Impela. Ufake neje, ufake amajezi lana ngifuna ugodoka. Hayi impela singibona. Ufake nelontunja, ufake isigqoko sakho ke mase uhamba la. Nejezi khona. Eh, Mhlawumbe ufake hayi. isigqoko sakho eh. Singibona. Eh, nesikhathi sisekho kahle. Okay. Eh. Mhlawumbe sase ngihamba. Uma ke khehla khona kusemnyameni ngifuna nje usheshe uhambe manje ungabonwa muntu, uyabona? Angisazi ukuphuma leli hlathi leli ngale asemfuleni. Uqaphele ke, uqaphele. Hayi impela. Awu awu. Hayi ke seko uqaphela manje. Seyithelekile kadalawana. Yini manje mbongeni? Kade siyifuna le ndoda. Muhle mkhulu uNkulunkulu. Ngifunelwani? Hawu, wena ucasa ungafunelwani. Yini wenzalana? Uhlezi ungibambe pambathu nje yini? Wena nje uhamba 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 uyaphi? Ngoba phela wazi amacala akho. Akasavumeleki ukuthi ahambe ungoneni. Mbongeni uyalala kodwa ngoba phela kusebusuku njengamanje. Uyakwazi ukuthi ulale uhlale nje kini. Udle uphuthu likaMasibisi. Yabona ke manje la ngizohlala khona kamnandi ke sengazi ukuthi ulapha ejele. Singohlala kamnandi ngikhululeke ngingisahlupha umuntu. Yazi bese ngisejayivini enjani la. Nazi sejayivini Nabanyolova samaphoyisa. mfethu abangifuna phansi phezulu bengangena noma yinini. Manje ngeke ngilokhu ngimele isimanga sakho mfethu. Njengoba nami Siyobamba sengingenile noma nini. naJambase mfethu. Hayi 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 awusakwazi ukuya ndawo manje. Hayi bo. Siyahamba manje sejele. Wembongeni kanti uzwa kanjani uthi ungoneni uyachazela. Sisenkingeni la. Ubhizi lokhu usimele ngenqaba amaphoyisa, amaphoyisani la. Angithi aninawo ngisho nanobufakazi bawo yonke lento osimele ngayo la. Ingane yami isengozini njengamanje mbongeni. Ungoneni ufuna abantu, bafuna ukumbulala. Nathi abantu samfuna. Mfethu yazi nje manje ngishaya isikhathi kanjani. Nalo lift we truck kumele ngiwuthole ngale ezansi kuloze nimashe manje baba. Sizophinda ushawe naye iboshwa ke futhi ngaphakathi. Iboshwa zani manje la mbongo? Yazi Sihamba na siyahamba phela nje manje. uhamba umsaphi. Hayibo, hayibo, amacala kanti bayewenza uciswe elindeleni yena ngoba phela Mfethu ya manje kumele ukhohle indaba zamacala ngisejayivini entswempo. So njengoba wena kunemoto ke amaphoyisa uzongiphephisa ndoda ungilayishe emotweni. Ngakuphephisa kanye nomphakathi ngoba phela vele kahle hle umphakathi awuphephile ngokukhona bakho la. Umphakathi wani manje? Ngathi ngikusiza mina, ngikuthatha ngikuvayela ngaphakathi. Hayi bo. Ejele? Ejele yazi uma umise ejele la uzobe umbeke engozini enkulu khona kakhulu kunaqala ke. Eh. Phela laba- Phephile ejele. Eh, Nkosi yami Mbongeni uyakwazi ukulalela umuntu uma echazela into. Njengoba ngisho ukuthi ungoneni khona abantu abafuna ukumbulala, labantu abafuna ukumbulala balapha ejele. Ma umthatha uma uyomfaka ejele usho uyobe umletha ngetray kulabo bantu lapha. Ey, Mbongeni, uyasibambezela nje kwayimanje. Uyasibambezela. Mfethu sikhule sonke mfethu semashini mfethu eyi-one njengamanje kumele ungitakule mfethu njengomfethu indaba yebheji mfethu enkanyezi ibeke phansi manje sasipani. Umsebenzi wami kodwa lo. No mfethu tshinta phansi indaba yesipani sakho ukuthi wenzani njengamanje sikhuluma le nkinga engibhekene nayo. mfethu. Wengoneni. Yabona mase kuzoze kufike la ngingasathandi khona. Ngoba uyabona Mbongeni indlela owenza ngayo. Nathi asithandi into yenzayo. Yabona Ukhombisa manje. ukungabi nabo ubuntu. Ngoba mina bengazi ukuthi njengomakhelwane sakhelene siyasizana, siyavikelana ezintweni eziningi. Kodwa indlela oswenza ngayo isinobulwane phakathi. Anganoma ufuna ipheleni lobudlelwane esinabo phakathi kwemindeni yethu, ufuna kube njani? Akukhulume wena ke manje. Angiboni ubulwane mina la ma ngibona ubuphoyisa. Oh, umile ngale ndaba yokuphoyisa ngiyakutshela ingane yami isengozini ulungitshela ngendaba yokuphoyisa. Umile kuyona. Yebo. Sifahlane. Oh, mana ke kulungileke. Kuzoba kabili ke. Ungamthatha ungoneni yombopha. Ngiyamthatha vele manje. Kulungile angiphikeke vele umsebenzi wakho ukuthi umbophe. Kodwa awazi ukuthi le ndaba ayiphelile. Lento oyiqala njengamanje akuba uzoyimela. Ngoba nami kuningi engizokukhipha. Ngeke phela ingane yami iboshwe kuphele kanjalo. Kwanina nje lapha ke nizoboshwa nonke. Make wambopha nje. Ngeke phela mina Senzeni ngithule. senzeni ekhaya. Oh, hey wena wazi. Ngoba phela Wena sonke wazi. isigebengu endaweni. Uyihlo yena. Izothiwa indaba yakhe. Phela uyihlo wagqiba umuntu we lonto nje embongeni ingane yami. Ayo. Anazi ke nini. Uyihlo wakhe wabulala umuntu wamgqiba lapha ezansi kwesibaya kini. Utsheleke. Indaba engaka. Ngathula ke sathula sathi du. Kodwa ke indlela osungiphusha ngayo manje sengizoze ngigcine sengikuveza lokho. Uma ngazi ngimuzwe ithi vume leyo ndaba. UMasibisi phela akayazi lonto uzoyazi lapha uMasibisi. Ngoba phela uNdlovu wayifihla leyo ndaba leyo wayitshela mina kuphela mina engaziyo. Noma sibisi nje angeke ngize ngiyithinte kuyena leyo ndaba. Kodwa indlela oswenza ngayo manje iyangiphusha ukuthi ngigcine sengifika lapho. Iyangiphusha nje. Uwena-ke mfowethu ukuthi niyafahlaka nina noma ujombisa mina. Ngizoyikhipha le ndaba ngoba yabo ifihlwe Angaphawuli ngempela. ngonini. Ifihlwe ngempela yabona ngisho kwayena uNdlovu ngisho ungambuza ngeke aze ayivumele le ndaba ngoba ifihlwe ngale ndlela ukuthi nje yaziwa yimina naye kuphela. Kodwa indlela owenza ngayo ngane yami izokwenza ngize ngigcine sengifika kulelo zinga. Qhubeka-ke. Mtshele nawe lethu. Sekukuwena ukuthi wenza kanjani. Baba, siyahamba isikhathi, cacisa. Noma ngidlela amathambo engqondo le. Baba, sekusikhathi amathambo engqondo, kumele ungijombise manje. Ngizokhuluma nje hayi ma umbopha cha akabaleki vele uNgoneni akabaleki asona isigebengu mafuna ukumbopha ungambopha kodwa ngikutshela lokho nje mina. Ngoboshwa uyihlo kuboshwe ngisho nanonyoko Masibisi. Boshwe nonke lapha kini. Cabangeke seniyoba ngukudla sejele no. Nawe ungaboshwa kwayewena. Nonke nje lapha kini ngaboshwa egcekeni. Lesi sibhamu lezo Ngoba phela shuthi njengoba kuyihlo wabulala umuntu nonke ningamacomplesha ke phela makunjalo ke niboshwe nje niboshwe kuboshwe kuboshwe kwasani. Boshwe ngisho inkukhu zakini. Mtshele nama. Yaphapha la. Futhi hamba la. Kuzobe ngidlela amathambo engqondo le. Ngisazoyidingida, ngisazoyidingida kahle, ngizohlala phansi ngiyidingide nami, ngiyibone ukuthi ngithatha ngiyibeka kuphi. Nikeza uNgoneni phela ulift ke siyavuma akasiphiwe Okay, uzocabanga. asimashe mfethu, Eh, uhambe dumisa imoto. hey, nonto Dumisa imoto. Sulokhu ugoloza nemoto yathi imoto yakhe imoto yahulumeni ungicika wena. Hamba unuke ungene. Hey manje olete usho ukuthi bagqiba umuntu. Embulalaphi emgqibaphi. UNdlovu njengoba ethithiza kanjena nje ufana nengane yakhe lena. Bathithiza nje bathithiza wayezobe umbulala umuntu embulalaphi. Bengenza nje ukuthi phela aye kuloku isibanga isicelo. Hayi, angabe ngisahlala. Uzozakushiya hamba. Siyokhona kwithani. Okay. Siyabonga kulaba abasubscribe ke laba abangasubscribe inkinga yini kuphi? Sefanele hlezi sikhuluma into eyodwa ukuthi subscribe anike ngoba nakho ningaboni fanele subscribe nina aniboni. Anisiboni, Ubakafelani hayi. pho? Ngiyacikeka mina. Why ubakafa? Nibuke ni like and comment lapha. Hayi hayi hayi. Bakwethu. Kube njalo ke ngane zakwethu siyabonga ke bye. Ngabhayini.